Ngendlela abanesibindi ngayo makuwukuthi ulanda umuthi enyangeni engacolela ngisho ukuyiqoma leyo nyanga ukuze imnikeze umuthi kanti idlalela ngayo. Yikho nje uqhamuka sekuney'tori ey'ningi in different podcast and social media platforms lapha bethi ngadlala inyanga yangidla and stuff like that. Phinde sinibingelele babukeli bekaMaV.TV with Prince Bheka kaZulu. Ngifuna namuhla ukuzokhuluma the battle between the sexes. I mean between the genders. Ngabe abashadile noma abasemjolweni noma abanjani. Ziningi kakhulu izinto esingayibala mangabe sikhuluma ngokuthi kubangwani. Ziningi futhi ezi-serious kodwa enkulu kunazo zonke mayengesiwe number 1 nje sibeke eceleni mhlambe leyo kuba ngiyingane zangaphandle eyitholwe indoda ngaphandle. Kodwa mayengesiwe number 1 number 2 futhi okungenzeka ukuthi ziyaqhudelana nale yokuthola ingane ngaphandle. Back enkulu ye-control. Whether you are black or white, Indian or colored, but into ebangwa ama-gender control. Yebo gogo. Lembi izilidele ekutheni imishado eminingi ibhubhe, udivorce kube njeyana ngenxa ye-control nje. Amadoda ngesilokhu shona lena nami ngenye yamadoda. Ngiyathanda ukucontrol. Thina siyakuthanda ukucontrola futhi vele kumele sicontrol. Whether you like it or not, kumele. Nabantu besifazane nabo balwa umshikashika wokufuna ukucontrol. Ngoba ubona nje sebenama group ukuthiwa wo-marriage group, obani ladies house and stuff like that. Okukhulunywa into eqondile nje ukuthi ayiyeka phansi leyo nto. Akunikwana ngisho i-advice. And ba independent and bane power and i-constitution ilokhu isondela kancane ilokhu ibavune njalo kanye nezingane ngoba nje kukhona nje 16 days of activism against women and child abuse. Akukho okuthinta abantu besilisa ngoba even ngisho usuku lwamadoda aluseli holiday kodwa olabantu besibhuda it's a women's day, sithole holiday uma usebenza ngalolu suku yawo. I don't criticize that, it's nice, but ngifuna ukuza kuleli phuzu le-control. Yabona umuntu wesifazane mangabe esevukwe esengene umoya wokufuna ukucontrol ukhipha noma yini. Phambilini bekusetshenziswa ke izinto zokuthi nakiwe enyangeni kube njani zimnike igomondela umuthi othize onjani. Manje abantu besifazane bayabona lento ayibasebenzeli igcine ibe i-disadvantage. Abahluphi ngoba nje befunde kangaka iningi labo. Abahluphi bathatha le mfundo beyi-applyele ekutheni bephatha amandla. Wenzani mangabe uzothengwa into ekhaya nishadile noma akafuni inhlanganiselano ufuna ukuyithenga yedwa ukuze ezokushaya ikhanda libhoka. And ngendlela abanesibindi ngayo makuwukuthi ulanda umuthi enyangeni engacolela ngisho ukuyiqoma leyo nyanga ukuze imnikeze umuthi kanti idlalela ngayo. Yikho nje uqhamuka sekuney'tori ey'ningi in different podcast and social media platforms lapha bethi ngadlala inyanga yangidla and stuff like that. Uyakwazi umuntu wesifazane mangabe uhlala naye ugcine ekufunda njengencwadi ngoba nawe phela ndoda ufune uhlezi ulala uphenduka. Uyakwazi ukuthi ecebule kulaba abantu kuma surrounding, ecebule ama surroundings abona ukuthi ngase kuthiphiza. Mayefuna ukucontrola uwena. Angisho ukuthi indoda engacontrol umuntu wayo ngoba phela nami angazi ngezwe ngikhuluma nje ngathi mina mhlamba ngicontrol. Na ngemizi yakhala nami ngiyindoda. Omunye ongafike ebuye ngenye indlela angjengakho ngoba ngikhuluma nje yikho nje kunenkulumo ethi indli yegage yanele kodwa angazi ke kimi kunjani. Uyakwazi ukuthi eqhathe nomakhelwane bengenze lutho ethi bathi ngamabomu usebenzisa ama-skill, mental skill hayi umuthi ngoba uyabona umsebenzi lesebenzisa mental skill ekushaya scientifically not physical kodwa kuze kugcine ku physical. Ethi umakhelwane uthi uhambe ethi ungahambe ubabuza ngahamba nawe
umbuzo umakhelwane ethi musuku ngibhedela wena ngayenza kanjani into kanjalo, uxabane nomakhelwane ugcina ungezwani naye, mase suka etargetha. Yabona-ke manje umndeni ekhaya ngizwele ngisho ngaba u100 kuba khona amagrouphana ukuthi ubani bayatholana kakhulu noba, kodwa angekho ngxabano. Leyo nto abantu abangamafamily amakhulu bazoyi-understand lento engiyishoyo. Uthola ukuthi ubani kuze kushiye ukuthi bani awuxhumane nobani wena enithulana, hhayi ngoba kunengxabano. Kuyazenzakalela nje, shuthi singasho ukuthi mhlambe kuyinto enatural ngokubuka kwami, ngingazi-ke phela omunye umuntu ukuthi unombono onjani. Evele etargethe lo ozwana naye kakhulu, evele imbeke kabi, like ukuthi ekutshela ukuthi ubaba angiyiqondi indlela abehavior ngayo, like eveze something like ngathi uyamshela enze ethi yazi ziningi nje izinto engeke ngiyibuke kubaba nendlela angibuka ngayo umfweni lo. Seke kwathi kunomoya kwaphephuka ilento ngeneka lapho kwaphephuka iphinifi or iskate, ngathi ngiyalibamba weza kimi wahleka wathi awusabambani ngibonile. Ngeke uhlale ungabaseleki umkhwenyana walowo muntu, ngeke uhlale ungabaseleki. Uthi ngampela uyishilo leyo nto, uthi ethi ngaya ngisho ngoba unakho futhi ukulokhu encoma ethi muhle. Uma uyindoda-ke ngeke uhlale ungabaseleki, udlisiwe awudlisiwe, uvele uhambe uyombuza umfweni, uhambe naye umakoti, hhayi ngoba eyisonakala ufuna icontrol. Lapho ufune vele ukuthi uyindoda ngampela yena, uvele wena ngejubane uhambe nayo, vele ufike usuvutha lapha kumfweni, ufike uthi hayi akakhulume umakoti, ethi umakoti khuluma wena, awubheke wena kodwa sekukhuluma wena kodwa futhi utsheliwe, uchaza uye umakoti uthi ethi umfweni hayi ngenza i-example, ningababuki njalo kabi abanjena bonke. Ethi umfweni mfowethu esho kahle wena udiniwe, hayi mfowethu mina ngeke ngiyenze leyo nto, ngayenza kanjani leyo nto, manje uyazi ukuthi singabandawonye, ngisho singesibe abandawonye ngeke ngiyenze umakoti phela ulwe wena ngoba vese utshela ukuthi hayi akusahlangene ungaphesheya nibe nisegcekeni elilodwa mhlawumbe waphuma umuzi wakho, ngoba umakoti ufuna ukucontrol ugcina uphuma umuzi wakho ngendlela yakhe, hhayi ngendlela yakho noma ngeyomndeni. Uthola umfweni anisabhekani, kanti mhlambe ukube enye indoda ibizobuza ukuthi yena ngoba etshengisa ukufuna ukukushela nesikhuluma ngathi uyakushela, ngoba lokhu usathandana noma lokhu usashada, uma uhamba uye edolobheni yonke leminyaka akekho nomuntu wesilisa noma indoda esiyake yakushela noma yatshengisa ukukushela. Umakoti uyophendula ethi awungenzeka kanjani, kuyenzeka kwenzeka. Musu uyambuza nje umqondo indoda, uye ungitshele, uyosho ukuthi yena awu phela angize ngakutshela ngafika phi nokuthi ngikutshele bonke abantu abangishelayo. Yilapho-ke sekufune umbuzo ukuthi awu manje pho yini lokhu kamfowethu khona ungitshele, awukusothi ngani, ungitshele mina usukusothile. Uzobe sesho ukuthi hayi kulungile-ke njalo, angithi uyabona ukuthi wena ongidayisayo yini uyakubona ukuthi uyindoda engekho nteke estrong, ngoba wena mase usufuna ukuyilungisa lento usungayixoxa nje nomfweni, kodwa emva kokuthi uthe ukubheka izimo ezithize noma nixoxa nomfweni uze ukuthi uliphatha kanjani igama likamakoti wakho, ngoba kuyenzeka phela kube khona abafweni abafuna umakoti wakho. Zenza lezi zinto siyibonile ngisho in history, umuntu ingane sengesiye yakhe sengakabani bani, yabo. Kodwa nje umuntu wesifazane mase ningazwani nomfweni usuwedwa-ke senibhekene naye akasekho-ke umfweni, useyaqala-ke useshaya umthetho, akakudlisile. Thina solokhu sisho eceleni sithi udlisiwe, lutho awudlisiwe, awunalutho, usuwedwa-ke manje senibhekene naye-ke. Yini ayenzayo uyatefa, uma ngabe nixabana uthi uphakamisa umoya ukutshela into eyodwa, mina ngizohamba ngcono ngihambe ngekhaya kithi. Futhi abanye-ke abahluphi, uthi ungekho ufice sekukhiyiwe ekhaya, usehambile wayo ekhaya kubo, uyophoseka emzini uyophoseka ekhweni ungagqoke ngisho isudu ufake iy'khindi, usungaboni ukuthi ukuthela uyakhona, ebuye futhi ngoba hhayi ngoba ekwali ufuna icontrol. Yazi yini abayenzayo abantu besifazane uma behleli beplani, abenzi lento yokuthi ye-maths le yokuthi solve for x, kodwa bona basebenzisa scientifically. I mean solve for my husband scientifically. Angazi noma kuyezwakala lapha emuva. Thank you. Please don't forget to subscribe on our channel called Kamavi TV with Prince Begumdeni kaZulu.
abantu beyeke lento ukuthi yini angisakhulumi ngani ngomnyama. My life is not always about umnyama. I'm living the general life like any other human. That's why ngibuye ngikhulume ngamanye ama-topic. Siyabonga. Thank you. Bayadanki. Kiyaleboha.